Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwibela eThonga angomhla ka-3 October. Guys, uNtanzi usadidekile nanamanje. Ubuze umfowabo uMduduzi ezama phela ukucubungula le ndaba yokuthi uZama usethandana noSanele. Usho kahle ukuthi hayibo, kanti labafana bakaMagwaza banjani? Ngampela uwotha kanjani umlilo okade wothiwa umfowenu? Uyazi, hhayi amanyala lawa. Bekade ngidila naleli khanda elishisayo elivuthayo likaBanele, manje sekumele ngidile nothisha omkhulu. Yabona-ke uthisha omkhulu iyangixaka-ke yena indaba yakhe ngoba unjengonwabu. Namhlanje u-green, kusasa ubomvu, angiyiqondi kahle indaba yakhe. Wamane wathi uMduduzi, lalela, isibusiso lesi. This is a blessing in disguise. Uyabona ukuthi kuseloke kwafika lo mfana empilweni kaZama ukuthi uZama uyamamatheka. Sagcina nina ubona uZama nje wathi, ungalinge ungitshele ngalokho mina. Yabona loya mfana kuzomele eze la, ngimfundise mina ukuthi ngubani. UMduduzi-ke guys ushilo ukuthi hayibo, musukuba nehaba. Ukuthandanako kaSanele benoZama kuzokwenza ukuthi nawe ubudlelwano bakho noZama bube right. Wamane wathi ungayilinge nje uyisho leyo ndaba. Yabona nje ngimfuni mina umfana walaphaya wakaMagwaza. Yabo leli wele angilifuni. Wathi yabona nje into ethi Magwaza mina angiyidingi eduze kwami. Angifuni ngisho unina lo mhlophe ubomvu ngathi ithanga lalapha ensimini elibolile. Hayibo guys, wathi ungalingi umfaka uMakhumalo. uMakhumalo akangene kule ndaba. Le ndaba iphakathi kukaSanele benoZama. Mfowethu, sacela uyicabangisise kahle. Wamane wathi nje ngicela umfonele uSanele eze la. Wathi yabona-ke usuyakhuluma-ke manje bafo, usuyakhuluma-ke manje. Nangampela wahlala ocingweni-ke kuMduduzi wafonela uSanele. uSanele wafika qathatha koNtanzi. Lapho-ke ubengenayo ngisho i-clue yokuthi ubizelani. Guys, uthe nje mefika khona wafica uNtanzi esephethe ummese. Ngixokoxela yommese guys, ongathi okapu ezomthusa ngawo. Washo ukuthi-ke ubangwa yini ukuthi ufike la emagcekeni akoNtanzi ubone imbali engadini bese uyayikha. Ungangitsheli lutho mina, ungangibingeleli, ungaceli, umane nje uyithathele imbali. Wamane wathi nje uBanele lalela. Okokuqala nje uZama akasiyona imbali. Imbali nje le lapha ensimini ayisho lutho ukudlula umbali. uZama nje kahle kahle uyiko konke empilweni yami mina. Kade ngamthanda. Ngisho nje nokuthi siya-understand-ana. Kubalulekile lokho. Futhi nje ngiyazi ukuthi udingani. Ngizomhlonipha, ngizomenzela konke. Hhayi-ke guys uNtanzi, wabona ukuthi hayi ubeka isisoka lo mfana. Wamane wathi nje umeke wenza iphutha wazisa ubuhlungu indodakazi yami, uzonyamalala, uzoduka kungaziwa ukuthi wayaphi. Hhayi wamane wahleka uBanele. Wathi ayikho inkinga. uZama-ke uthe mebabona behamba bobabili ngaphandle uNtanzi benoSanele. Hhayi wasondela khona-ke uNtanzi wamtshela ukuthi uyamupha iy'busiso. Hhayi yena nje benoSanele bengaqhubeka bethandane. Wajabula-ke guys uZama. Wathi esihleli naye yena yedwa benoBanele washo ukuthi ungabusahamba ndoda, hlala la. Ungathi futhi uzohamba emva kwenyanga noma emva kwesonto nje wena hlala uNosiphela. Wase washo kuBanele ukuthi hayibo kumele ngihambile nje kuze uSanele nje. Wathi uyabona kahle kahle ukuthi uwena owenza ushintsho olukhulu la esigodini sase-Ezulwini. Yabo mengase uhlale ungaba namandla okudlula ngisho ubaba. Phela wena uhlakaniphile, u-strong, indoda wena awuyibhubesi wena. Wabona-ke enconywa kamnandi-ke naye uBanele. Wagcina wakholwa amazwi aZama. Kanti uZama njengoba emuncoma kangaka cha, wenzela nje ukuthi angaphunyukwa isithandwa sakhe. Okwesibili ufuna nje ukuthi uBanele engaphindeli emumva ngoba uyazi mekwaphinde emumva impilo yakhe emane ibe mabheketwana uZama. Ngathi akekho futhi enhlanhleni okuthola uthando oluhle nolusha. Wazi nje ukuthi nje umuntu omthandayo uBanele futhi akekho omunye ongadlula uBanele. Manje mengase kuthiwa uyahamba kecaca noZama uzoyihenga ayilengise guys amlandele ngoba vele ngathi impilo hayisekho ngaphandle kwaBanele laphaya kuZama. Yo guys, uze washo-ke guys uZama ukuthi lalela ngisho nobaba uNtanzi ukunikezile iy'busiso. Chaza kona ukuthi uphawu lolu lokuthi thina kumele sibe ndawonye. Guys-ke naye-ke uBanele wakholwa impela yonke lento le uZama ayishoyo. Wakhohlwa nanokuthi ukube uNtanzi uyazi ukuthi akusiyena uSanele lo akade amupha iy'busiso.
uBanele, he, ubezothatha isibhamu asihlabe ekhanda this time around, enze sure futhi ukuthi yeyi akasabuyi futhi okwesibili, like uhambe uNosiphela this time around. Hey guys, hhayi-ke u-Ayanda-ke naye uke wathola ithuba lokuthi athi ngqaphu iy'ndaba nomfowabo uBanele, ngoba bekade engazi phela ukuthi sonke lesi sikhathi uhleli naye. Hhayi, bakhuluma ngey'ndaba zakudala, bakhumbuzana, bathatha i-walk-i, kwamnandi nje kanjeyaya. Waze wabaceba-ke ukuthi bakhohlwa i-birthday yakhe laphaya oSanele. Hhayi-ke waqhubeka-ke nokumbiza ngokunjanyana-ke noBanele sijatshulisa ukuthi phela isikhala sakhe besikhona. Hhayi, u-Ayanda wahleba ngabantu. Yeyi, kubonakala nje ukuthi u-girl u-happy ukuthi umfowabo-ke ubuyile. Kuthena-ke sehlukene-ke noBanele wahamba waya ekhaya. Uthe uma efika ekhaya, hayi bo, uNokwanda ubhizi ushunqisa impepho. U-girl uxosha wonke umoya omubi lapha koMagwaza. Akathukuthelanga kanje u-Ayanda, umbuzile ukuthi yeyi ubani okunikeza igunya lokuthi ubize umfowethu ngokuthi umoya omubi. Umfowethu lowaya, wathi yeyi ungalingi umbize ngomfowenu loya, umoya loya ungalunganga kumele ubuyele la uvela khona. Wathi umfowethu loya, unamba bawo nale ekhaya usungathi uxosha umfowethu. Wathi usasayena, awuboni wena ukuthi ukuhlala kukaBanele la kusho ukuthi uSanele ngeke asaphinde abuye, noma ufuna ukuthi uSanele abuye? Ish, amhlaba lawo mazwi-ke guys u-Ayanda, kodwa still inhliziyo yakhe isasele ekutheni uyamdinga noBanele la eduze kwakhe, ngoba ngathi u-Ayanda wayenebhondi enkulu noBanele kunoSanele. Kodwa-ke asazi-ke guys ukuthi uzala nkomoni, ngoba-ke ngathi ubhuti bene-appointment noSanele namhlanje. Uthe uma efika nje laphaya wambuza uSanele ukuthi hayi bo, wathatha isikhathi eside kangaka ukuba ufike la. Wathi hhayi bengisematasa. Wathi hhayi ngiyakubona, ngizokutshela-ke ukuthi sengiredi ukubuya. Wase wayinyakazisa ngisho ukuyinyakazisa emzimbeni imikhombisa ukuthi nasesifubeni upholile la edutshelwe khona ugadla. Wamane wathi inkinga ileyo-ke bafo, ngithi angizokutshela ukuthi ngeke ukwazi ukubuya. Wathi hayi bo, ngobani? Wathi ngoba angifuni ukuthi ubuye. Wena mfowethu awuboni ukuthi isayini yonke le, vele kwakumele kufe wena kuphile mina. Wathi hayi bo, ukhuluma ngani? Wathi buka izinto esengizenzile ziningi kanjani nje ngokuba khona kwami. Wathi ungangitsheli mina lokho, mina ngiwulwelile loya mndeni, ngize ngacishe ngafa ngilwela loya mndeni, kusho uSanele. Wathi yabona-ke nawo umehluko, wena ucishe wafa, mina ngifile ngaphinde ngabuya ngalungisa izinto-ke manje. Yingakho ngithi wena hlala la, mina nje hhayi ngi-right la ngikhona, angisayindawo. Guys, wambhithreya kanjalo-ke uSanele. Eyi futhi madoda, umsebenzi kazama-ke wonke lo, uyena lo belokhu ebhizi emhlebelela ushevu uBanele. NoBanele uthathile guys ushevu wawufaka enhlizweni and akasafuni ngampela ukuphinda emuva, usefuna nje ukuhlala laphaya koMagwaza uNosiphela. Guys, zaqala-ke iy'nkinga. Asazi-ke uzala nkomoni makunje, kodwa-ke asithembe ukuthi bandla uSanele, awuphuwa Sanele bakithi. Asithembe ukuthi-ke ubulungisa uzobuthola. Asithembe ukuthi noma Khumalo benonjinji khona abazokwenza bazame ukuthi abuyele emuva ngampela. uSanele angahlalelenga laphaya endaweni akangayazi engafuze ngabe kuyona ngenxa yokuthi leli qili lamfowabo selimane lafuna ukuthatha indawo yakhe. No, kuzomele ngempela uSanele abuyele emzimbeni wakhe, kumnyama kubomvu guys. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa